Siyanibingelela nonke babukeli nabalaleli egameni lenkosi uJesu Kristu. Kwibandla likaNkulunkulu makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba wethu nasenkosini uJesu Kristu. Izwi lenkosi uJesu Kristu leli olalele njengamanje. Izwi lenkosi uJesu Kristu lapho sishumayela khona, sifundise, siphinde sihlole imibhalo engcwele ngokwentando kaNkulunkulu kwindodana yakhe uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Sizocela kubo bonke abantu abalalele njengamanje ukuthi sonke sibe namaBhayibheli ukuze sonke sizofunda kanye kanye imibhalo engcwele njengoba sifundiswa na njengoba sishunyayezwa njengamanje ukufinyelela eqinisweni eliyindlela neqiniso nokuphila izwi lenkosi uJesu Kristu. Kulabo abalalele emva kokulalela abafuna ukubhabhadiswa nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli nalabo abanofakazi uJesu Kristu esekunikezile isambulo kubusithule kuzo zonke izindlebe ezilaleleyo ezimisele ukuza ebungcweleni naseqinisweni elinguJesu Kristu oyinkosi nomsindisi izwi likaNkulunkulu. Ukuba nixhumane nathi kule mniningwane esoyishiya njengamanje ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com noma my cell phone number noma my WhatsApp number la sizokwazi ukuxhumana khona ethi 066 566 9245 066 566 9245. Izintshumayelo nezimfundiso zonke ziyatholakala ku YouTube lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho ulalelisise kube ngabe lokho okuzwayo uyakubona yini kufakazelwa imibhalo engcwele njengakho konke esishunyayezwa khona sifundiswa khona kufakazelwa umoya ongcwele nemibhalo engcwele ikhazimulisa uKristu Jesu oyinkosi nomsindisi. So ku YouTube senda ilink kuzo zonke izihlobo zakho, upresse ilink, usubscribe, upresse no notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzithole izimfundiso. Uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda, sivala amehlo, sibucele kuBaba wethu esezulwini ukuthi njengamanje izwi lakhe elilona lona imbewu lingene ngaphakathi emphefumulweni wethu, sibophe yonke imimoya eziphazamiso emkhathini nasempilweni zethu kuba singalizwi izwi. Ake sivala amehlo, sigobise amakhanda, sibonge. Baba wethu esezulwini, malingcweliswe igama lakho Nkosi uJesu. Umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla. Usithethelele amacala ethu njengoba nathi sibathethelela abasonayo. Singangenise ekulingweni, kepha usindise kokubi. Ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo uJesu Kristu inkosi nomsindisi. Amen. Siyanibingelela nonke balaleli. Bazalwane, yamkelana umfowethu uMhlengi Zondi ozobe sihola ngezwi lenkosi uJesu Kristu, umoya ongcwele esihola ngokwempihlakalo yembhalo kukhazimuliswa inkosi nomsindisi empilweni zethu uJesu Kristu, yena yedwa inkosi nomsindisi. Sheshisani nithatha amaBhayibheli sihambisane kule ndlela yobungcwele kuKristu Jesu inkosi nomsindisi. Amen. Siyanibingelela bazalwane. Siyanibingelela bazalwane. Egameni lenkosi uJesu Kristu umnini mandla onke, inkosi yokuphila. Siloke sifuna bona ubufakazi ngayo imbhalo. Siloke sifuna bona ubufakazi ngayo imbhalo ukuthi yinye inkosi yamakhosi, yinye inkosi yezulu nomhlaba, yinye inkolo, yinye inkosi, munye umbhabhadiso egameni likaJesu Kristu umnini mandla onke. Akanaye uNkulunkulu oseduze kwakhe noma phambi kwakhe, akanaye futhi abonisana naye. uNkulunkulu ozakhele konke ngamandla akhe, ukuqonda nobuhlakani nolwazi kuvela kuye. Ngakho ke siyambonga uNkulunkulu ngalesikhathi yasinike sona ukuba sikwazi ukuthi sime la nanokusenzela umusa ukuthi sifinyelele ekutheni simazi ngokomoya nangokweqiniso, ngokuba akubona ukuthanda kwethu noma ukusebenza kwethu okwenza ukuthi sime la, kepha umusa esunikiwe. Ukube kuya ngaye ngabe sesafana neSodoma neGomora.
bathi ngothando nomusa wakhe nentukuthelo yakhe ephuzayo ukuvuka simile la ngokuba usasenzele umusa ngeqiniso uJesu Kristu ukuba sikwazi ukufinyelela kuye ngokuphenduka ezonweni zethu size kuye ngokuzithoba sizinikele ukuba kugcwaliseke lokho kuyintando yakhe ngalokuphila asinike khona. Siyambonga uNkulunkulu ngabaprofeti abangcwele abaphatha izwi bathembeka kukho konke basishiya nembhalo nobufakazi lezi profethi ezazithula ukuza kwenkosi yethu emhlabeni. Siyambonga uNkulunkulu ngendodana yakhe yona iyodwa ayinikela kithi kubantu ukuba sithole insindiso ngayo nawo umusa lo esikhuluma ngawo. Sibonge ke uJesu Kristu inkosi yethu yokuphila. Ngabapostoli bakhe abangcwele abanobufakazi ababuthola babuthwala nangesethembisa abasithola sikamoya ingcwele abathi mebeshumayela ivangeli lokuphenduka bonke abaphendukayo bangena emanzini bathethelela izono zabo bese benikwa isithembiso ukuba yikho lokho okuthenjisiwe kuthiwa okwethu nabantwana bethu okwabo bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu yakubabiza. So ezulwini akukho ukugcwala njengoba nasesihogweni lithi iBhayibheli akugcwali. So njengoba ngikhuluma nje i-second ne-second abantu bayafa abaningi bawela esihogweni. Lithi iBhayibheli baningi ababiziwe kepha bayingcosana abaya kusindiswa. So kumele sizahlulele thina ukuthi sifuna ukubalwa nabaphi ngokuba akukona ukuthi usho ngomlomo ukuthi usindisiwe kepha ukufakazelwa imisebenzi nenhliziyo yakho okuyiyona efakazelayo ukuthi ungabe uyalazi yini izwi likaNkulunkulu noma cha. So uma ke uthi uyakholwa kepha ungalazi futhi ungalenzi izwi uyafana nomuntu ozibiza ngokuthi yena uwakaDlamini kepha uzalwa kaZondi ukhulele kaZondi. So wena uhlezi esonweni kepha utho kaNkulunkulu uyazibiza nje ukuthi hayi mina ngwalapha kepha ngihlala la. Ufunani la ingane zalapha ohleli khona zikhona wena uzibiza ngowangaphandle. Kusho ukuthi wena uyazilahla wena uyazenza umhambuma. Ngakho ke sibizelwe ekutheni sihambe onginika incwadi yase-Efesu sahluko 5 from verse 1. Incwadi yase-Efesu sahluko 5 from verse 1. Ngakho yibani ngabalingisa uNkulunkulu. Yawuzwe nje iBhayibheli. So wazibiza kanjani ngokaNkulunkulu uphilela uSathane? Ugcwalisa imisebenzi nezinkanuko zikaSathane. Kepha ngapha uthi hayi mina nje ngingcwele. Ungcwele ngapha ufumba amanga, uphafuza amanga nenkohliso. Uthi ungcwele ngapha kunabantu ongabathandi, ongabezwa, obazondayo. Uthi ungcwele awunanhlonipho, awunazwelo, awunamusa. Uthi ungcwele ubhizi uhlele ejointini lapho lokufula ibhodlela likaBhiya lokuncenga uBhiya. Uzibiza ngomuntu ongcwele kepha ubhizi uphafuza ugwayi lokufuqa uNkulunkulu ngentuthu ukudelela. Uzibiza ngokuthi ungcwele ufaka amacici uzihlobisile ngezinwele zokufakelwa. Awaziwa ngapha ekungcweleni ngokuba uNkulunkulu uyasikhuza ngokuthi singabi ngabangani nezwe. Uyalizwa lithi iBhayibheli yibani ngabantu abaningisela uNkulunkulu. So uma ulingisela uNkulunkulu uhamba ngezwi. Uthi lizwe izwi lami bese ulenza. Abantu abantwana bakhe yilabo abezwa izwi lakhe balenze. Uthi baningi abayoze kuyena bethi hawo siyenzile nje imisebenzi phambi kwakho sakhipha amadimoni sakhulekela abantu futhi wadla emgaqweni esihlala ngakhona. Uyothi sukani kunina anginazi nina benzi bokubi. Akubona bonke abantu abathi inkosi inkosi abayakubona umbuso kaNkulunkulu. Kepha yilabo
abenza intando kaBaba osezulwini. Iwona ke ukhiye bathi sahluthulelo. Mase uphethe lo sahluthulelo leso so uphethe ke manje ukhiye noma isahluthulelo sikuholela kuwona umbuso wezulu. Niyahamba nemasontweni njalo ngamasonto niyothandaza neziguqo kepha ukulenza izwi cha. Umfundisi wakho nishumayela azajuluke bese ubuza umuntu ayebethiwa namhlanje enkonzweni yini nifundile athi yazi angizwanga kepha umfundisi bejulukile emanzi memeza lapha ekhaya izinto engekho. Ngoba yena bafuna ukukhuluma iqiniso bazokala kamnandi mebehayiza ubona abantu begcuma bese umuzi kuthiweni akanayo impendulo akazwanga lutho. Omunye ubeyikhona esontweni ebhizi nefone no WhatsApp ezithethela nabangani bakhe nezifeba nazo nezidakwadaka nazo neziphinga nazo nosikhotheni ahlala nabo akhotha nabo ukhotha wasekhotheni. Ababi nakho uqonda ukuthi esontweni sizele ukuzohlunyeleliswa izimilo. Uyangizwa ngithi? So abantu bezinto kanje abaflathelisa amadlebe abeqinisweni bagijimela abafundisi abazobatshela izinto abathanda ukuzizwa ngoba babatshelwa izindlebe. Ngokuba isona isikhathi manje lesa abantu bengasafuni ukuzwa imfundiso ephelileyo. Ngokuba yini? Hayi mnandi ukujabulisa izinkanuko zenyama. iBhayibheli lithi manibe ngabalingisa uNkulunkulu ngokwesenzo esishiwo yizwi. Kukusiza ngani ukuthi wena uzibize ngomntwana kaNkulunkulu ngomlomo kepha ngenhliziyo ukude naye? Umosha isikhathi sakho manje uyeke nje ukuzibiza ngomntwana wakhe uhambe ohlala lapha ebumnyameni uzibize ngomntwana obumnyama banike. Ngakho yibani ngabalingisa uNkulunkulu njengabantwana abathandekayo. uNkulunkulu umntwana uthandekayo kuNkulunkulu. Yabona uNkulunkulu acasulwa abantwana bakaIsrayeli ehlali ezethi nje bazohlala ehlala iminyaka u40 ukuze kuphele isizukulwane ngokuba inhliziyo yabo yayingekho emva kwakhe. So ngalesikhathi ethi ke nizohamba niyohlola izwe ngizonika lona mase bebuya bazonika ireport ephambene. Lokho kukhombisa ukuthi abakholwa uNkulunkulu ukuthi ke uzobenzela isithembiso abagcwalisele okuhle. Bona bafuna ukuthi ke baphinde eGibhithe. So lonto yamcanula uNkulunkulu. Izasho uNkulunkulu athi ke ningafani no baba beni noma nomkhulu beni ehlala abangicanula. Bengilinga noma ngesikhathi sokulingwa. Incwadi kumaHebheru isahluko 12 verse 5. Senikhohliwe umyalo omkhulu kinina njengabantwana wokuthi ndodana yami ungadeleli ukulaywa kwenkosi uphele amandla nxa usolwa yiyo ngokuba inkosi iyamyala emthandayo ishaye yileyo naleyo ndodana eyamukelayo. So ngoba nabe masonto amanga banitshela lezi zinto lezi ezijabulisa nini. Anishaywa uyangena esontweni ufumbethe isono usithwele isono umumethe isono ukhulelwe isono usuthi isono udakwe isono uphinde uphume nazo esekulekele ngaphezulu ezinye wakubeka ezinye zokuthi hayi uNkulunkulu uzokunika omunye umfazi omusha lo hambile emyeke. Hayi uNkulunkulu uzokunika intombi entsha le hambile iyeke. Hayi umakhelwane wakho uyakuzonda uthe utshela umakhelwane yakhe indaba utshela umakhelwane wakho ukuzonda. iBhayibheli lithi ithanda umakhelwane wakho nje ukuzithanda. Yabona makuthiwa avuma isono komunye nokomunye. Mawukhuluma isono uyamazi umuntu ongakhuluma kuyena uhlambuluke kuyena ngokuba niyakholwa. Uma ezibiza ngekholwa bese sizakala ngosizi lwakho uzokwahlulelwa uNkulunkulu wena uhlambulukile. Nina niyasaba ukuhlambuluka inhliziyo zenu. Noma ke sewuthola indawo ngokuba ufuna ukuba muhle phambi kwabantu lokubonga uNkulunkulu njalo. uNkulunkulu ufuna uvume ububi bakho ngoba usathana ungimangalela ngokuthi ube nezimfihlo ezingenasidingo. Ulabo nezimfihlo hayi ngobuye ngikuthola ufakazi hayi ngobuye ngisivume lesono. Sivume ukuze usathana akudedele ngokuba awukwazi ukuhamba uziqhenye ngoJesu ngale mfihlo nazo esifubeni sakho. Awukwazi ukasibiza ngekholo usizakale ngosizi lakamakhelwane uyisikhohlakali awuhlukile nomuntu wasebumnyameni. You understand?
So akuyona indaba yokudlala noma sidoza indaba yosindiso. Insindiso ithi ikhuluma iqiniso nomakhelwane wakho. Makungaphumi nelilodwa igama elibolile emlonyeni wakho. Uthi mokade untshontsha ungabusayintshontsha kepha sisebenza ngezandla zakho ukuze ke ukwazi ukwabela nalowo swele. Makungabi umlomo wakho wokukhuluma izinto ezingasile. Khuluma izinto ezizokwakha. Nomakhelwane wakho. Yini? Lithi iBhayibheli insimbi lona insimbi. Kepha ke njengoba usuku ubuka emanzini ubona isithombe nenhliziyo yomuntu ibonakala kanjalo indlela aziphatha ngayo phakathi kwabantu. Lithi iBhayibheli mqeqeshe umntwana wakho ukuze akhule abe yile ndlela le kufanele abe yiyo. Nina abantwana megala umnika itablet, mekhala ufuna ubhanani wetatazela, meganga hayi babani avukangile umthatha umuso umbeke indawo umnika iTV game adlala igame. Umntwana ufuna kazi ukuthi mekuthiwe kubekwe into la etafuleni kuthiwa ungayithinti azi ukuthi akayithinti angathathwa abeke kwenye indawo ngoba nathi ubalekiselwa la. Thatha isandla leso uthi akuthintwa la. Uzobheka emehlweni abakaze umthathe ombeka lapho. Njalo beka ngakhona lapho efuna ukuganga uzobheka ngoba useyazi ukuthi lapha kufanele athinte. Uzahamba afuna ukuyothinta umlilo uhlangathi umboni. Mekwamthinta umlilo washa. Uzokhala noma uzobona ukuthi kuyashiwa la. Ngelinye ilanga uzothi usondeza ngasemlilweni nathi yini uyazi kuyaninyalwa lapha. Akekho umuntu ongakwazi ukuthi amukele uqonde ukuze afunde phakathi kokuyikhona nongekhona. Kepha nina niloko nithi hayi umntwana nje azakhule abhebe iwunga angene ngamawinda ntshontshe imali. Awusazi ukwenza njani. Hayi mina nje ngimthengela ikhavera angifuna ahlupheke ngokuba kanayo ubaba ngimthatha nje ngimuse esikoleni esibizayo afika abhebe iwunga mithisa amantombazane. Ngoba uzangumtshela iqiniso ukuthi hey lalela ungalali ingane zabantu walala ingane yabantu wemithisa uzosiyeka isikole uhambe uyosebenza. Ngoba yini umtshela ukuthi ke afunde ukuba responsible. Ngeke ukuthi izothi ingane ifunda isikole isinengane leyo ngane izogada ubani uma ufuna uyosebenza usebenzela le ngane kuthi uyafunde sizele. Funa utshele nje ukuthi akukho mntwana ozoya esikoleni abuye nengane. Uya esikoleni uyothola imfundo wena ubuye nezingane uzisapha. Uya esikoleni uyofunda wena ufike ukhipha izisu lapha ngoba uhamba uyofeba. Wena ubuye nesitifiketi sotshwala. Uhamba umfana oright usubude phuza face. Nezingozi zotshwala namanxeba begwaza ngenxa ukuthi ke angifuni ukwenza lokho kufanele nifike esikoleni niphenduka imidlwembe. Uyabona ngoba usuke ejele uthe yiba kumele ngilalele. Uyabona ngoba soke ngibhedeni songesenazo inyawo nongesena ingane ungesenalo ihlo ungesenamazinyo. Ukhumbule ukuthi watshelwa ukuthi ke funda ukulalela. Omunye ublame uma wakhe waye ungangitshela ngeqiniso. Nasesihogweni ke basakhala. Waye ungangitshela ngeqiniso ngilala ngeke ungenxa yakho. Thiwa umuntu otshela umakhelwane iqiniso uyakumsindisa nomuntu oshaya ingane yakhe yakuyisindisa ekufeni. So kumele ukuthi ingane meyisancane uyikhulise ngemfundiso. Kuba buhlungu ukuthi ufike ungabi naso isimilo, ungabi nakho ukuhlonipheka, ungabi nalo ulwazi, ungabi nayo uNkulunkulu. Bese ufuna uNkulunkosikazi noma ufuna indoda enesimilo eqotho. Kusho umuntu ongakwazi ngisho. Mesizwa abantu bekhuluma siyeza ukuthi bathini. Kepha ukuthi uyazi loyo nto ngamehlakho na experience yakho uyazi because ayikho kwena. Kepha uzoyifuna. Funa unkosikazi alright, funa intombi right. Uyayithola unkosikazi. Uyahamba ke manje uyojona. Uyamshaya unkosikazi manje sekuphenduke iMMA la endlini noma iboxing. Sekuchama amanqindi. Akusekho manje ebudlelwaneni bothando. Yini ubaba wakho beshaya uma wakho phambi wakho. So ufuna unkosikazi alright awumazi unkosikazi mase uyamthola ingane yabantu lasoyiphendula ipunching bag. Hayi ngifuna indoda right eziphethe kahle. Bese uyithola indoda soyamthuka yini noma wakho bethuka ubaba wakho. So lo moya lona wokufuna izinto ezilungile ungalungile wena umoya lo oholela emumva. Ungasebenzela kuhle kepha ke kuphelelezeni.
yini ngokuba khona lento ongenayo efanele ube nayo lento ekuthiwa ubungcwele abantu ababuqondi. Ubungcwele impilo elungele wonke umuntu ongaphansi kwelanga. Ubungcwele akuyona ukuthi siphathe amaBhayibheli sesontweni. Siyofunda ukuphila nomakhelwane bethu. Siyofunda ukuthi uhloniphe, uthande, uzithobe. iBhayibheli ifundisa ukuthi ungaphindiseli okubi ngokubi. Umuntu isho into kuwena la ufuna ukusho into embi ngaphezulu kwala ishoyo. Sho ukuthi nobabili ngcwele umoya owodwa ngisho ungazibiza ngekholo. Amen. Izo lonto le. iBhayibheli iqondisa mina, iqondisa wena, iqondisa yonke into. Lafika nabelungu labaJuda liyasindezela kuphi khona. Ngithi nje lithi wena umuntu oyisigqila ezithobe ngaphansi kombusi wakho. Khulunywa ngomuntu osuke sisebenza. Makasebenze ukuzithoba. Naye lo ongaphezulu kwakho makazi ukuthi khona ongaphezulu kwakhe. Ngenxa ongaqondi nithi iBhayibheli liyasindezela. Licindezela ngokuba wena ufuna ukwenza isono nje. Wena ufuna ukubuswa isono so iBhayibheli liyakhuza wena hayi. Ungakutshela nje ukuthi uNkulunkulu bonke abathanda uyabayiyala futhi ubafaka uswazi. Wena ufuna ukuzenzela, ufuna ukuphila umathanda. Ingakho uthi ke ngiphile emngcoleni kodwa mina ngeke phela ngingajoli hawu kahleni bo. uNkulunkulu uzo understand. Hawu mina ngeke ngazifaka inzipho nje. Hawu ngeke mina nje ngaphemi uNkulunkulu uyazi ngiyamthanda inhliziyo yami. Inhliziyo yakhe igcwele intuthu nje. Igcwele intuthu kagwayi ngensango. Hawu uNkulunkulu uyazi ngiyamthanda wazi umoya wami. Umoya wakho ugcwele ubufebe nje. Uhleze ebumnyameni, ubethelwe ebumnyameni, uboshiwe ebumnyameni. Lapho uthi hayi uNkulunkulu ngiyamthanda. Uyazi phela siningi indlela zokukhonza uNkulunkulu lalela ayikho lonto. Ayikho indlela. Ungaya kaShembe, ungaya eMaromini, ungaya eLuthela, ungaya eZCC. uJesu indlela neqiniso nokuphila. Yes Lord. Amen. Mawufuna ukuphila, mawufuna ukuthula, landela uJesu namazwi akhe. Then uzokuthola ukuphila. Ayikho lonto lekuthiwa ke wasindiswa kanje usindiswa nomphelo. Ike sihogweni lapho. Ayikho lonto leyo. Abantu abalizwayo izwi bangalenzi uthi uJesu ke bayowuthathwa bayophoswa ebumnyameni bobumnyama lapho khona umlilo ongaqimekiyo lapho khona izimpethu zakhona ezingafi. Akukho ukuphumula, akukho ukuthula. Namhlanje isicebi sisakhala lesi sasinolazarus. Sisafuna amanzi akusekho ntethelelo. Uze ububule kugcineni lapho umzimba wakho nenyama yakho kuqediwe sekuphelile ngokuthi yeka ukuzonda kwami ukulaywa. Yeka uzonda wakho sesibuya njengezilimo njengamanje njengabantu engazi ukuthi baforce abantu ukuthi bashuba babasindiswe noma bakholwe ilo Jesu wabo. Wow! Makuwe egcineni kwakho kwangu uzokhuluma nolimi lolu. Ngokuthi yeka ukuzonda kwami ukulaywa. Yeka unkathi utshela iqiniso wena uflethelisa indlebe yakhe eqinisweni ugijimela imfundiso zamanga ngoba ngithanda abaprofeti nabapastor laba abanika motivation. Banjana nje izinto ezongikhuthaza ukuthi wena njalo uhlezi ufuna imali onginika incwadi ezizakhe sahluko 23. Hlezi ufuna imali. Yonke into oyifunayo ufuna ukuyobheka ukuthi i-business plan imali eziwa kanjani. Yonke into oyifunayo kuyapha uNkulunkulu umazi. So ungenza noma ngabe yini ukuthi ucebe. Mfunike lencwadi le. Incwadi iZakha isahluko 23. Lapho uhlezi ekudleni nombusi qonda nokuqonda ophambi kwakho ubeke umese emphinjweni wakho. So uma umenyiwe noma uhlezi nabantu noma ubiziwe le khona izicebi ungavele nje uhamba udla bheka ukuthi ubaludla phambi kwakhe because abanye uthi budla basuke bebalisa ngenhliziyo. So funda ukuthi ukwazi ukuzithiba into oqala leyo qhubeka ubeke umese emphinjweni wakho uma ungumuntu wephango. So uma umuntu okhalayo uzama ukugwema izinga lokukhala nokudla kakhulu ngoba ke ugcina sokudla kanti sokudla namagama sokudla neinhliziyo ezibhlungu ezo lonto leyo. Unganqaneli izilovela zakhe, unganqaneli izibiliboco zakhe. Lokhu zingukudla okukhohlisayo. Yes. Ungakhandlekeli ukuceba. Nayo ke indaba izindaba ungakhandlekeli ukuceba. So abaprofeti banamhlanje
omagejageja nabafundisi abafana noPastor Zondo nabaningi engabaza abaqhamile nje manje abayishumayela lento yemali yokuthi imali yona ebalekile. So manje uJesu Kristu ukhulumeni nje eBhayibhelini kepha bona labantu bamaphambi kwabantu abantu bayabalalela futhi bayithanda lento ngoba yini bafuna ukuphuma ehluphekeni kwasemhlabeni kongabi nayo imali. Kepha ehluphekeni kamoya bafile banjani thiwa bampofu igadi leleziko uzaqile kamoya imali igcwele amaphakethe igcwele ebheke uhamba ngemoto enesonto emhlanje kepha umoya wakho awunalutho khanga umuntu lathi ngicela ungisize ngidinga nje ukudla anginamali kepha uthi uNkulunkulu ngifuna imali uNkulunkulu ngifuna imali ngifuna umsebenzi baBheli ithi mokade untshontsha noma kade ufuna umsebenzi sutholile siza umakhelwane wakho awukwazi ukwenza lokho kepha unayo imali nangu umuntu uyamazi uyaphi uyakude uhamba ngemoto umkhange huthi phele kanjalo ngoba ufuna ihlale imali emotweni yakho kepha ngena amantombazane eshintshana mawubona intombazane ungashintsha direction uyibuza ukuthi yaphi ngenxa nje yenkanuko nomoya obufebe Jesus kepha kumele wenze okuhle okusuka enhliziyweni hayi kunzima lo ntombazane ofuna ukulala nayo ungayithengela noma ngabe yini eyifunayo noma ngabe yini engayicelanga ungaze uyithengele ngoba la kufuna ukuthi yehlise iphedi zikhohlakala. So asebenzele ingcebo emhlabeni uJesu uthi ke ningazibekeli ingcebo emhlabeni ungakhandlekeli ukuceba uyeke ngokuqonda kwakho kunjani uyeke ngokuqonda kwakho yes amehlo akho ayandizela kulokho kepha akusekho. So indaba isekutheni yabona ingcebo into ngeke uzufe nawe ezulwini le mali nemoto nemizi nempilo ebizayo nalezi mpahla ozithanda ezibizayo uyabona mawufa yaphela ngayo yonke le thembo nalo kulezi zinto lezo sukuzisebenzela kanzima noma kuthiwa usebenzele ukuthi ube nomfazi uma ufa usanda kushada sekuphelile konke ubukade una ngenhliziyweni ukufisa. So ungabeki ingqondo yakho kulezi zinto lezi uthi incwadi kaIsaya angishongo ukuthi ungasebenzi angishongo ukuthi ungabi nayo imali ngithe ungabeki ingqondo lenhliziyo yakho kulezi zinto ungazikhozi lezi zinto zibe uNkulunkulu bakho ungazikhothameli lezi zinto ukuthi ziguqise. Sifanele ukusebenza sifanele ukuba nemali kepha ekubeni kwakho nemali ungabe ukuthi udayise umphefumulo wakho unikela kuSathane. Understand uthini uIsaiah 56 from verse 6 lapho khona ekhuluma njengoba sithi ningazibekeli ingcebo emhlabeni ningabeki ingqondo yene ezintweni ezidaliweyo. Incwadi uIsaiah esahluko 56 verse 6 yes nabezizwe abazihlanganisa noJehova no ngiku 55 6 mfuneni uJehova esenokutholwa. So yena into ekumele siyenze le uthi uJesu ke masifune umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe. Yabona ukuthi umprofeti uIsaiah ukhuluma into efanayo noJesu. Into ebalulekile ukuthi sithole umbuso wasezulwini. Ngokuba uJesu unzi umfanekiso ukuthi ngendoda omunye uthi kuJesu Nkosi ngicela ukuthi utshele umfowethu ahlukanise ifa nami. Uthi uJesu bani ongenza umahluleli la phakathi kwenu nombuso. Ngokuba ke khona indoda eyicibile wanotha umhlaba wakhipha izithelo zaningi indawo le khona ebeka khona izithelo zayo etholakala ukuthi incane yasithi ngizokwenza njani yacabanga ethi okay into enzoyenza ukuthi ngibulale le ndawo ngivule ibe enkulu hayi ke yenza njalo yaqeda ithe mesiqedile yafaka izithelo zayo phakathi indoda le yasiyahlala yasithi enhlizweni yayo hayi ke manje ngizohlala nginethezeke ngeke ngisasebenza sengizodla ke manje umsebenzi wezandla zami ngidakwe ngijabule enhlizweni yami aze lifika izwi lathi siwula awazi namhlanje ukuthi ukuphila kwakho kuzolandwa uthi ke uJesu lo muntu njengoba esebenze kangaka njengoba esefa ke ezigabale izinto lezi umbuzo lowo siyasebenza sifukuze senze yonke into siloko esikhala sivuke ekseni angilali ngenza yonke into ngoba ngifuna ukuceba so ayitholile ingcebo uginqikiyane ufe ekabani leyo ngcebo washo imisenzela abantu abakho ubunephupho nawo lokuphila impilo ethize
Kepha manje uma sowufile ke ekabani leyo ngcebo. Hayi abantu abahamba abayithole mndenini yabangwa yilo njengoba ngikhuluma uJesu indaba zokubanga indaba zamafa nengcebo. Iyona lento leni isebenzelayo abantu basale babanga amafa eni. Niyashada labantu besifazane kanti mabheka ukuthi ke kwi-funeral cover kumkanjani. Kwi-life insurance umsena 200,000 ngapha lo jola naye kuyena unkosikazi lesifeko ojola naso njengoba nani nifeba nobabili sibhizi sijola nomunye asijolike mangena nombani sijola nenkabi awubheki phela usohlanganisile 200,000 awuzama indlela simsuse khona ngothola le mali. Ucabangela umuntu wena awucabangela ukuphila kwakho kwasezulwini usuyafa ufele efebeni wafela imali yomshwalense wahamba esihogweni lengebo sele ngemumva uthi umprofeti uIsaiah mfunani manje glory to God esanokutholakala nimbize eseseduze mbizeni esekeduze omubi makashiye indlela Jesus Christ omubi makashiye izindlela zakhe nezindaba nomuntu owenza okubi nalowo owenza okubi imicabango yakhe abuyele kuJehova. Yekela ukucabanga okungasi imicabango yokubuka unesifazane bakhanuka imicabango yokubuka abanye abantu ufisa izinto zabo imicabango yokuthi ungenza njani uzube nemali uhambe uyontshontshwa uhambe uyothwala wenza noma abe yini ufuna ukuba inkabi khona uzoba nemali uyayidla le mali ngapha kuyakhala udla inyembezi zabantu igazi labantu lichithekile wena uyajabula hayi phela bengenza njani ubungathi ke ufuna uNkulunkulu lento bongayenza bengathini bengizokhala uNkulunkulu uthi ke bonke abangifuna baya kungithola bengifuna ngokwezinhliziyo bephendula ubuso babo bebhekisaka kumina ngiyobanika konke abakudingayo hayi abakufunayo izobehluko ngiyokunika konke okudingayo manginempahla zokugqoka uma nginendawo yokulala uma nginokudla uthi nganele ngalokho ngithi kini yes ningakhathazeki ngokuphila kwenu ningakhathazeki ngokuphila kwenu ukuthi niyakudlani noma niyakuphuzani yes nangomzimba wenu ukuthi niyakwembathani ukuphila kukukhulu kunokudla ukuphila uthi kukhulu kepha uyabuza nomzimba kunesambatho na umzimba wakho ubalekile ngokuba uhlala khona umoya kaNkulunkulu bukani izinyoni zezulu bekani izinyoni zezulu awubheke nje manje mina ngithola ukuthi ngitshalile noma ngiphekile azivuni bese vokala lokho ngihambe ngikhisha ukudla lapha noma uphuthu azibekeli izinyoni zidla izinyoni zisutha zange zezisebenze nokho uyihlo wasezulwini uyazondla yebo yabuka izilwane azithatha ukudla zinobe zokuqongelela njengathi sifuna ukuqongelela ingcebo ziyadla uNkulunkulu vele uthi uyazazi idingo zethu uthi ngaphambi kokuthi isithandaze uyazi ukuthi yini sidingayo so uthi ke kuyasiza ngani ukuthi uzuze izwe lonke ulahlekele ukuphila kwakho unakho konke lemhlabeni kepha awunakho ukuphila okuphakade lemhlabeni nakho konke ukuphila okuphakathi ongenakho ngenxa yempakamo nokufuna izinto ezingeke zikusize ngalutho ezizokusiza ukuthi ubukwe lemhlabeni kepha ukuphila kwakho akukho emabhukwini angcwele igama lakho alikho encwadini engcwele ubuziphilela nje wena noma kanjani ezindaba awubuyela ngale ncwadi yase-Efeso sahluko 5 incwadi kwabase-Efeso isahluko sesi-5 verse 1 ngakho yimani njengabalingisa uNkulunkulu njengabantwana abathandekayo lezi zinto ngizikhuluma nomuntu mina othi usindisiwe nomuntu othi usaziphilele nje emhlabeni ngikhuluma nawo wonke umuntu ukuba imbewu le engihambe ngifakafaza nje angikhethi buso bamuntu ngikhuluma nomuntu othi umla emva kwepulpit ngikhuluma nami uqobo ngikhuluma nomfowethu eduze kwami ngikhuluma nayo yonke into ekhona ngaphansi komhlaba uthini ulontuzana ingilosi lapha kwincwadi yezenzo sahluko isahluko 5 lithi verse 20 bengaphosisi ngalesikhathi ke uPetro eboshiwe kufika ingilosi izomkhulula mesimkhululile ingilosi besimbeke ngaphandle besithini angazi uma ethola yini incwadi
Izenzo esashuko sesihlanu verse 19. Yes. Kepha ingelosi yenkosi yavula iminyango yetilongo ebusuku. Yabakhipha yathi, hambani nime nikhulume etempelini. Hambani nime nikhulume etempelini Kubantu amazwi onke. Amazwi onke. Alokhu kuphila. Amazwi onke. Alokhu kuphila. So manje ngimi la emva kwealtare ngikhuluma amazwi okuphila kwalokuphila kwethu kule mhlabeni. Akukho engizokushiya ngaphandle ngithi mhlawumbe yazi ngikulimaza mina. Mekulimaza mina bekuthi ngineqiniso ngiyafuna lokho kusuka kumina ngizokhuluma ngako ukuba kufanele kushaye. Lithi iBhayibheli ke izembe libekiwe. Hallelujah. Ezimpandeni zemithi. Yonke izihlahla ezingatheli izithelo zishawa phansi. Izwi kaNkulunkulu ke lisebenza lo msebenzi. Lizoshaya phansi imisebenzi yokukhohlakala. Uma ngingafuni ukuthi ke ngilenze lezwi leli mina ngizoshawa phansi bese ngiyomiswa bese ngithathe ngiyofaka emlilweni. Lapho ke akukho ukuzilandulela ngoba unqabeli ukuzwa. iBhayibheli uzathi lapha yana uLozalo Stefan kwincwadi yezenzo sahluko 7 from verse 49 ekhuluma nabantwana bakaIsrael. Ngoba alifuni ukuzwa uNkulunkulu uthi kuMoses laba bazongiphendukela laba ngiyabayisa lapha ngiyazi inhliziyo zabo zizongiphendukela. Utheni uStefan? Izulu liyisihlalo sami sobukhosi. Yes. Nomhlaba uyisenabelo sezinyawo zami. Yes. Njengani indlu eniya kungakhela yona isho inkosi. Yiphi indlu engingakhela yona? Noma yiyiphi indawo yami yokuphumula. So isikhuluma ngoNkulunkulu shona ungahlali phansi athi ke ukhathele noma uyanqena noma uyezela noma ukulele. Uthi akaphumula kozela akalali akakhathali. Isandla sami sikwenzanga konke lokhu na. Konke sibonayo uyakwazi akukho ukukhathala ke. You understand? So manje besitshela lezinto usitshela izinto thina kumele sizazi ukuze sibe nokuphila kuyena. But thina siqinelwa amakhanda nenhliziyo sijabuliswa izinto esizibonayo ngokuba simbonela sizwe izwi lakhe hayi ayikho lonto le mengifa mina ngizoba nibakithi mina. Nina bantamo olukhulu uyahamba wena ntamo olukhulu uyaphakathi esihogweni labantu bakina bengakholwa. Nina bantamo olukhulu Nina ningontamo olukhulu abangasokile ezifweni abangafuni ukuhlukana nobubi nasezindlebeni namandlebe enu abuthuntu. Nimelana njalo njalo umoya wokulunga niyawunqaba njengoyihlo. Into eyenza ukuthi unqaba umoya wokulunga engokubulangazelela umuntu wesifazane ufuna ukumlala nje. Into eyenza ukuthi wena ungafuni ukulunga engokuba ufuna ukuyontshontsha lapha kepha ufuna untshontshelwa. Into eyenza ungafuni wena ukulunga engokuba ufuna ukuhlaba izilwane emagameni amadimoni. Ngoba naku uthi ke abantu bakini abangasekho akekho umuntu angasekho ufuna izilwane ukuthi ahlatshelwe. Bakuthi ufane ngazwani angeke nize nizwane wena ufuna ukucela into ethelele uJesu ubuye ophilayo uJesu uyaphila. Ngoba uyohlaba izilwane uthi ke angizogeza izandla sigezele ke lalela ayikho lonto le. Ubulala umuntu wena wahamba wayekela wabuya uthe ufika ngosuku lesithathu wafa ukuthi ubugwetyiwe nemhlabeni waphuma ejele ngoba uyegele nje bulo ukuthi hayi ngimbulalanga thonabo nje ubufakazi hayi ngimbulalanga mina angimbulalanga uzufakwe ejele ugwetshwe 5 years uphume. Akusho ukuthi ubana kubusejele emhlabeni wena wapheka ecala waboshwa bese uphuma ngaphakathi usugwetshiweke sezongena ezolweni. No, vuma izono zakho kuJesu. Vuma ukuthi wena wonile wabulala wachitha igazi elingenacala ukuze wena uthethelele izono zakhe ezulwini. You understand? Wena ubuhamba ulala wena namantombazane faka amakhondom. Namba uvuma uNkulunkulu ukuthi wena uchitha imbewu kaNkulunkulu wayilahla ngenxa yobufebe. Vuma izono ngisho ngeze sontweni uhlale phansi lapho uthuphe isoka kushunyele ukuthi vuma suma uvuma izono zakho ukuze ugeze uthethelele amacala akho. Wena uhamba ulala o taxi driver
Abashayeli bamatraki, abashayeli bezitimela, abashayeli bemikhumbi, ubuhamba ulala emajointini, emaklabhini, yonke indawo. Uhamba ukhipha uphuza ama-morning after, uhamba uyesibhedlela uyothatha amaphilisi okhipha isisu. Bese uyeze esontweni uzohlala la. Uthaza ubona kungenile uNkulunkulu usekuthethelela. Vuma izono zakho. Yes, Lord. Yes, Lord. Simele ukuvuma amacala ethu. Bese ukhathele ukuba uNtabankulu. Bese ukhathele ukuba nempakamo. Bese ukhathele ukufaka iziphandla. Bese ukhathele ukuya Shembe ugcina isiphayi isihluthu uyehlala ngaphansi kwesihlahla baxoxela izinganekwane. Buye uze kuJesu. Akekho uShembe oyindlela. Akekho uShembe waseNazaretha. Bese ukhathele ukuya eMaromini uyothenga isiphongo uthinta amahlombe nesifuba. Uthi yethi Maria ufaka isithandwa sakhe emazini uzithenga ucathi ungcwele. Buye uze kuJesu. Buye uzohlala phansi ufunde izwi elipheleleyo. Nyewe uNtabankulu. Ningena khona lapho lokuthinta iziphongo abaye bayibazesisi bagquma badlula iroof. But still usayisigqila sikagwayi. Usayisigqila sokufela. Usayisigqila sokufaka amazinyo acobezelayo. Uyisigqila sikabhiya. Phepha hayi ngamthanda uNkulunkulu. Hayi umuntu othanda uNkulunkulu wenza izwi kaNkulunkulu. Ingakho incwadi ithi ke ibani ngabalingisa uNkulunkulu njengabantwana abalungileyo. Alungileyo uphila ngokukholo. Glory to God. Hey! Glory to Jesus. Hey! Alungileyo. Glory to God. Hey! Uphila ngokukholo. Ngihawukele uNkulunkulu. Ngihawukele. Ayizondaba umuntu osuke ekhala. Isoni esizwa ngaphakathi ukuthi singcolile. Isono esizwayo ukuthi isono siyamlimaza. Ngihawukele uNkulunkulu. Ngihawukele uNkulunkulu. Ngomusa wakho. Ngomusa wakho. Yesula iziphambeko zami. Ayizondaba ngokububele bakho. Ayizondaba inokuvuma isono. Vuma isono sakho. Ngigezisise ebubini bami. Mesithi lapha ngifuna uverse 11 walo ncwadi leyo. Ngifuna uverse 10 noverse 11. uNkulunkulu dala kimi inhliziyo ehlanzekileyo. uNkulunkulu ufuna inhliziyo enjani? Ehlanzekileyo. Uthini kwincwadi yaMateyu sahluko 5 verse 8? Babusisiwe izinhliziyo zabo ezihlambulukileyo ngokuba bayokubona ubuso kaNkulunkulu. uNkulunkulu ufuna ukufaka umoya omusha kuwena obungcwele. uNkulunkulu ufuna ukuguqula ube isidalwa esisha. uNkulunkulu ufuna ukwenza wena uphile ngempilo noma uphile impilo engeke ibe nakho ukuthi isoleke phambi kwabantu naphambi kwakhe. Nina ke nisaba ukusoleka phambi kwabantu. uNkulunkulu dala kimi inhliziyo ehlanzekileyo. Yes! Uvuse umoya oqinileyo phakathi kwami. Umoya weqiniso phakathi kwami. Ungangilahli ebisweni bakho. Ungalinge uNkulunkulu, ungelahle. Yabona umuntu isoni. Siza uNkulunkulu uthi uJesu kwakunamadoda amabili ezethempeleni. Enye ungumfarisi. Enye ungumthelisi wentela. Le umfarisi imlapha iyakhuleka ithi Nkosi mina ngiyanikela kweshumi. Nkosi mina ngiyakuzila ukudla kathathu. Angifani nalabo abayizigebengu nalabo abayizikhohlakala. Ngapha lo muntu ubhizi akakwazi nje ukubheka phezulu. Ushayisa uba sakhe uvuma izono zakhe. Ukuthi yena ufuna ukuthethelelwa uyena uyavuma izono zakhe. Uthi uJesu kulabantu ababili abangena ethempeleni uyedwa waphuma ethethelelwe. Ezwakele umkhuleko wakhe. Ngokuba yini bonke abaziphakamisayo bazokwehliswa. Masibe abantwana abafuna uNkulunkulu hayi ukuthi sibukwe. Masibe abantwana abafuna uNkulunkulu ngokuthi senze izwi lakhe. Masibe abantwana abafuna uNkulunkulu ukuze sibe isibani, sibe usawoti. Yenzo lonto leyo. Ngokukhuluma ngokuziphatha ngokugqoka ngendlela owenza ngayo izinto wena uNkulunkulu uyaphila kuwena. Ngakhulumi into kodwa engabonakali. Hawu uyakhuluma lento kepha ibonakali. Wangitshela ukuthini uJesu abhele ezokutshela ukuthi ngiyakholwa mina. Ngakhanda lashababa ugqoka isiqebhezana, ufaka ama-crocs, ufaka ama-into lezokufakelwa uthi lo muntu uyakholwa. Ngoba naku uthi yakhanda lashababa. Hallelujah. Ayikho lonto leyo. I-makeup ayikho ebusweni. Ama-cake awekho. Ikhanda limboziwe. Ikhanda lixhunyiwe. Izipho ziclean. Umgqoke ingubo esuka emaqakaleni izovala okhalweni. Ayimbambe imthathi. Akaveza ama-cleavage. Akaveza umhlanga, akaveza amakhwapha nezingalo zakhe.
Agqoka stomach out. Yini ungcwele. Uhlabe ngomuntu ongaphakathi umbona ngezenzo. Thobekile uyahlonipha. Akakhuluma ungcola. Akanawo amashende. Akatholakala lokho ekhuluma namadoda abanye abantu izinto ezingcwala. Ungcwele ngaphakathi usaba uNkulunkulu. Nemsaba abantu leni. Amagwala. Bayibona indaba nesibingi sokushumela kanjena abantu abafundisi bengashumela ngoba amagwala. Imgogodla yabo igobile itheka nje. Aphukile imgogodla ephulwa amanga nenkohliso. Nokukhohlakala. Ingakhelana nengane zabantu lesontweni elokuthi uNkulunkulu uthe ayisale ngane ngithandazela kanti uyayilala wena imoya okhohlakala. Nike incwadi ze-Efesu sesiyavala. Nihambe othandweni njengalokhu uKristu wanithanda. So uJesu usithandile. Mesihamba othandweni. Sihamba into yokuthi thina uma umfowethu engenakho ukudla nginakho ukudla evakashile engitshela ukuthi akanakho ukudla ethulambile bese ngithi mina ehamba uNkulunkulu uzokuzwela sokhuleka ngiyongena esihogweni mina ngiyaphakathi. Uma umfowethu ngizombona ehamba nqunu lapho noma kuthiwa ngizalwa naye noma ngabe kuthiwa ngikholwa naye ngimbona ukuthi lo muntu uyagodola. Mina nginamajacket imfumbe lapha endlini ngihleli ngilo ngithi uNkulunkulu uzombonelela mina ngizoya esihogweni khona ngithi ngihlale esontweni ebencheni. Uma kuukuthi ke mina ngiyiphoyisa ngiloke ngithi ke ngizobopha ngifuna imali zomgwazela ngibopha abantu ngibabophela izinto ezingekho. Mina ngizoya esihogweni ukuthi ngihlele esihlalweni sokuba imantshi noma umahluleli. Lapho ngithatha imali yomgwazela abantu bagcwele ejele abangene abaqala izikhohlakala ezigebengu nemgulukuthu igijima emgaqweni. Mina ngizoya esihogweni. Nazi izitifikethi zami lezi. Ukuthi ngumfundisi ngimplake eshumayela. Ngiyaphiqinisa ngimkhulume. Ngiyalikhuluma kepha ngilenzi. Mina ngizoyaphakathi esihogweni. Asikwazi ukuthi izikhohlise sithi hayi singcwele phela senzela abantu ukuthi yalela asisebenzi la ukuthi ke sikhuthuza abantu la. Usizi uthi uJesu ke mekhuluma nendoda le ayikhala ngokuthi lamafutha afuna ngabe athathiwa ayodayiselwa ayodayiswa ukuze kunikwe abahlwempu. Ngesikhathi umuntu wesifazane efike ezogcoba uJesu emlungiselela ukufa kwakhe. Omunye umfundi waJesu uthi ke hayi lamafutha afuna ngabathathiwe. Uthi ngoba nje uhlupheka ninako nabahluphekayo ninabo njalo mina kepha ninaye. Yini athi sinayo ngoba lo moya afuna ngabe sinawo asinawo sibhizi sijabuliswa ukuthi nje sifuna imali nokuthi senze ngathi senza kahle kanti senzela thina. Khona indlela ebukeke yinhle emehlweni lomuntu kepha isiphetho sayo kube ngokufa. Lawo mazwi abhlungu ukuba siyahamba kulawo mazwi lawo osiholela ekufeni. Ekubeni sithi sifuna ukuba bahle. Asihlobeli ukuthi sibe bahle. Ukuba sibuka bathi ngabe ngifuna ukuthi abazalwane banikele noma kuthiwa bekho ngifuna ukubakha abazalwane bagcine bekhona ngikhulume noma ngabe yini engenza ukuba bekhona bese ngibatshela ukuthi hey umfundisi uvuke nombono ukuthi ufunekele imhlange ihlanganise 20,000 kusasa funeke next week isinento ukuthi nokuthi efanele sihlanganise 50,000 bona abantu besukuma benikela ngibuye ngigqoke isudu ecobezelayo uNkulunkulu uthe umfundisi akufanele ahambe ngezinyawo. Ngiyazibona icashelo zami ngqoke izinto ezidabwe ngamabomu khona ngizozenza isalarm nabantu bezoyifaka imali. Ngifuna ukuswenka ngifuna ukubukwa ngisabisa abantu ukuthi bengenze okuhle bazongena esihogweni. Sofuna benzele mina yonke into. Sengiyabukwa ke ngiswenkile la ngifaka amawash abizayo. Ngifake nesudu efaka imbali eceleni ene-chain somewhere. Ngiyaqobezela istathulo sami siyaqobezela siyona imali nje akusona istathulo nje futhi. Mfundisi ugqoke Italy uyahamba eMelika uyolanda eVersace uye eParis. Abazalwane balala bengadlile ngenxa yakho. Sebenzela izisu yakutshela iBhayibheli ulawo wasebenzela onginike lo ncwadi yamaRoma sahluko 16 verse 17 to 18. Isho lento engiyishoyo njengamanje bese ubuye ukufunda incwadi yase-Efesu. Ngiyanincenga bazalwane ukuba niqaphele ababanga ukwahlukana. Niqaphele yabona ngale sikhathi sefuna ukuthi ibandla elami ngiliqambile ngalifounda nini this church or this ministry was founded ngonyaka bani ubani ya celebrate lolo suku elakhe
niqaphele ababanga ukwahlukana. Ujesu lakhe langona phakathi uyisekelo akunalo usuku ngathi celebrate namhlanje ngaphandle ukuthi nje sibungaza usuku lokufa lika Jesu sidla isidlo sakusidlo iloko kuphela singabuza uthi asikwenze lokho noma yinini ekumkhumbuleni simemezela ukufa kwakhe azabuya so anginakho ukuthi ayisishaya iphasika sinephasika lethu namhlanje senza no Hallelujah, hallelujah. asizama uloke senza amaqebo lana ukuze kube khona imali ezongena. Amen, amen, amen. uNkulunkulu befuna ukuthi yenzeke into uzoyenza ngamanje akekho ozovimba lapha beke ngafaka umoya wenkohliso kumina ngiziduduza ngizikhuthaza ukuthi ngishumayele ngento ezokwenza ukuthi ingene imali uNkulunkulu uzongiyekelela kulo moya ugcwalisa ithi mfiki iwona lo moya uzongibulala ngoba yini sengisebenzela ukuthi iphakethe lami lihlezi ligcobezela iphakethe lihlezi ligcwala izinamba ebank izinamba efonini ngoba yini nginomhapho itheni incwadi Ngiyanincenga bazalwane ukuba niqaphele ababanga ukwahlukana nokukhubekisa. yes Bephambene nesifundiso enafundiswa sona nina. Nahlukane nabo. ahlukanani nabo Ngokuba abanjalo abanjalo abayikhonzi inkosi yethu uKristu. abakhonza iqiniso Bakhonza isisu sabo basebenzela izisu zabo nangamazwi amahle. bese bezonifaka amazwi azwakala kamnandi Namnandi bakhohlisa izinhliziyo zabangenacala. you understand ukubaningana labafundisi namabandla leminyaka abangeke baze bangibize uthi awuzoshumayela phela isidinga imvuselelo khona imvuselelo khona izenhlambuluko khona ezetiye khona iziguqo khona yonke imihlangano ngemhlangano mina yonke lonto ngihlanganisa ndawonye because uJesu ngikhumbula ukuthi wayene wayenkonzweni kuthiwa imvuselelo wayesiguqweni ukukhuleka nje Yes, Lord. Amen. engekho futhi inkonzo ethize special lonto isele ngemumva Amen. Amen. isele ngemumva manje uthi ufuna abantu abazomkhonza ngokomoya nangeqiniso ufuna abanjalo Hallelujah. so le ndaba yethu lokuleke sijabulise ukuthi awusemvuselelweni ligcwala ibhasi imkhokha izimali esontweni lelo bhasi labakhothala baqabuzana bagaxene kugcwele ubufebe ebhasini Lord Jesus. nangale kuyoqhutha ubufebe Amen. ngoba ngabo abahleli emaphaketheni abafundisi bacebile hamba bahlonipha babiza wonke amagama amnandi ngoba banika amagama amnandi bekhohlisa nina buye niyongena esihogweni ngoba uyathi uJesu uthi imali impumputhe uthi uJesu mekhuluma nabo abafundi bakhe athi labantu laba bangikhonza ngezindebe inhliziyo zabo zikude uqinisile umprofeti labo babezo bangabazenzisi bese aqhamuka omunye umfundi uJesu eqedile ukukhuluma azobuza uyazi ukuthi ngalesikhathi ukhuluma nalabantu ke bakhubekile uthi uJesu bayeke uthi yonke isihlahla esingajaliwe ubaba soshawa phansi simple bayizimpumputhe laba hola izimpumputhe so impumputhe uma ihola impumputhe zombili ziyaphansi ekufeni ziyaphansi esihogweni la emngoleni asizelanga ukuzokwakha abangani nezwe noma ukuzozincengela kubantu ukuze basithande mongalithanda iqiniso uyesihogweni mongalifuna iqiniso uyesihogweni mongamfuna uJesu glory to God uyaphansi emlilweni Hallelujah. uyena kuphela oza kukusindisa kunika ukuphila so zisize elalela mawufuna ukuzwa lento engishoyo hlala wedwa ulifunde iBhayibheli bese ulalela intshumayelo yema ungafuna ungizwa hlala nesithuko abanye bethi hayi uyabheja lo abanye bethi hayi ngeke mina ngizoziphuzela abanye bebambana beqabuzana hlala nabo kanjalo but mawufuna ukumuzwa phuma kubona Yes, Lord. yabona bethatha uAbraham umsusa kubantu embeka yedwa ngoba ufuna yena yedwa Amen. ezo lonto leyo uthatha uMoses amuse ehlanga ngoba ubekele yena yedwa uthatha uJoseph ayombeka endaweni lapho ngoba ufuna yena yedwa unenhloso ngaye Yes, Lord. you understand Yes, Lord. uthatha uMoses amuse entabeni ngoba ufuna yena yedwa so ngokuthi uNkulunkulu uzokhuluma nawe phakathi la ukweclubini thathu uzoza uJesu no uzoza ama-rap ekhuluma ngokudansa nangokubhema izidakamizwa nangamantombazane nangobufebe nangokugwaya nangensango izidakamizwa nangokujabula uyabe kuyinhliziyo yakhe lapho ngoba uphakathi komoya wokufa usebumnyameni
So unokwenzeka uphuzo uzonqamuke ukuqonda. Thiwa usefile kanti uJesu uyakubiza usekuthathile ukusesibhedlela. Afika veza athi yabona uzoyapi. So abona uyabheka uyafika la ukhona kuyasha. Awu ngiyaqala phela into ethelele. Awu kanjani? Ungabe ujabula nje wena uzwanga lapha yana. Unikwe ithuba ke kuthiwa ubuzo batshela abantu ukuthi ngale khona isikhoko. Khona futhi izulu. Uthi uNkulunkulu abaphilayo. Hayi abafileyo. uNkulunkulu kaAbraham, uNkulunkulu kaIsaac, uNkulunkulu kaJacob. Ayaphila. uAbraham uyaphila. Siyambona ephayithatha uLazarus. Embeke esifubeni sakhe. Nangu uMoses siyambona entabeni. No Elijah uyaphila. Wayabonakala futhi entabeni. Behlangana noJesu. Sibona bafuthi omunye. Khona omunye ngisanga ngikhumbuza yena. Nangu noSamuel wazwavuswa umuntu wesifazane owelemkhuba. Ukuba uNkulunkulu abaphilayo. Bonke abafileyo ukuthi abafile bafele imisebenzi yabo. Khona iHadesi isikhoko. Singakoqedisa isikhoko. Sisazoyiwa kuphi echibini nomlilo. Ngoba abasolwandle abafela khona, ababoshiwe emkhathini, abakhona emsebenzini kaSathane, abafile baseHadesi esikhogweni bazokhishwa bonke abancane nabadala. Ingakho sikhuluma nabancane sikhuluma nabadala. Angina Sunday school. Amen. Akekho ubafundisa Sunday school. Hayi ugogo uMadlamini ubani washo gogo abafundisa Sunday school. Hallelujah. Ubani? Hayi anju uzini omuza. Ubani wathi awuzaka uthisha wa Sunday school. Ufundisana Sunday school. Ngoba mhlambe ezulwini bese kwahlulelwa ngosuku lokugcina ngoba khona kuthi hayi la sifuna Sunday school ngapha. Noma sifuna ke abadala ngapha. Kuthiwa abadala nabancane baba phambi kwesihlalo sobukhosi. Zavula izincwadi. Hallelujah. Akhonda bazamahlukana la. Amen. Wonke umuntu ufanele ashungeze ngendlela eyodwa. Ngoba siyashaya ngezwi. Sishaya isono ongakosenze kusamele usenze ukuze ungeze usenza. Osusenza siyakhipha, osukhishiwe siyagqugquzela ukuthi ihlala manje. Hallelujah. Ngcweleni. Hallelujah. Maningi incwadi ezenzo 2:38 laba abafuna ukuphuma nalabo sebephumile abafuna indlela ukuthi bazokwenza njani. Wayesethini uPetro? Pendukani. Iloyo naloyo abhabhathizwe. Yilowo nalowo fanele abhabhathiswe. Egameni lika Jesu Kristu. Egameni lika Jesu Kristu. Kukho ukuthethelela kwezono zenu. Ukuze ke sithethelelwe izono zethu. Khona niyakwamukeliswa. Nakho into ebalekile. Isiphiwo sika Moya oyingcwele. Abantu abaningi bayakholwa lento ekuthiwa isiphiwo umoya ingcwele abayazi. Inhlobo yini amaBhayibheli awavula wafundwa akwaziwa lutho ngokuthi abafuna bamukele isiphiwo sika Moya ingcwele. Wazi ukuthi nje memfundise ekhuluma ngezilimi ukhona umoya lapho. Khona umlilo ngoba lokho bethi fire. I can't shut up. Kashan rapa ayikho lonto leyo. Yes Lord. Yes Lord. Amen. Ayikho lonto leyo. Akwazi uvela uthi fire ungazange ushumayela umlilo. Amen. Yala ngesikhathi sene. Amen. Bala kushe izwi kaNkulunkulu umlilo ohangula isono. Isande siphahlaza amagabadi namatshe aqinile. Inkembe sika ishaya yonke into. Azimula Nkosi Jesu. Lezembe liganqa isihlahla esishayipha phansi. Hallelujah. Ekuduleni kwezimpande. Yes Lord. Lifika la ubona Hallelujah. yini ifikile. Amen. Ayanda bakujula ukubhuquze phansi thi wavuka umoya kanti ungenwa amadimoni. Amen. Ayanda amadimoni. Amen. Zikhathele zimbili izindlela. Ekufeni ekuphileni. Wena ufuna yini? Le ekufeni baningi abayakhona baphuma bayangena. Le ekuphileni incane ingangocingo. So lesiphiwo sibekelwe kubantu abafuna ngempela ukuphila. uJesu Kristu umduduzo umnikele labo abafuna. Lithi iBhayibheli umoya ingcwele wawunika labo abamlalelayo. Yeah. Ufike esikoleni ke ufike la. So kufake eBhayibhelini ugulise siphinde sikusave. Sikufundise ukuthi kubhudwa kanjani. Because sisuke sikudedela ukukhombisa wazilutho wena. Ingakho sikubizele incwadi uthunyelwe.
umpotiyana. Siyakhombisa ukuthi le ncwadi le Yes, Lord. uthi uNkulunkulu ayomthetho. Yes, Lord. Ayingapheli emlomeni wakho. Amen. Mihla lobusuku zidle ngani. So ungafundi ukuthi hayi namhlanje ngifunda uIsaiah, sengazi incwadi yeIsaiah. No. Qala from Genesis. Yes, Lord. Yini mengikhuluma uGenesis wazi ukuthi Hallelujah. le ndaba ikuphi Yes, lapha. Lord. Uyazi ngoba umoya ingcwele uyakhombisa ukuthi hayi la Yes, Lord. ungonile la. Amen. Ngilale ngikhona. Yes, Lord. Maye niyasala lisale sokuthi vele then hijack iBhayibheli. Amen. Nenze Jackal House, nzenza umathandi kaMathandi ngamphonza edlemeni. Egcineni isodla wena. Umlilo. Fakazelo lokuthi awuhlalanga imfundiso lepheleleyo. Bendukani yilowo nalowo bhabhathiswe egameni lika Jesu Kristu. Kukho ukuthethelela kwezono zenu. Khona niyakwamukeliswa isiphiwo sika moya oyingcwele. Yes. Ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu. Esene sabantwana benu. Esabo bonke abakude. Bonke inkosi uNkulunkulu wethu yakubabiza. Wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi Zisindisani kulesizukulwane esiphambeneyo. zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. Mawufuna ukuzisindisa ke kulesizukulwane esiphambeneyo sofuna ukuthethelelwa izono zakho ungene emanzini. Njengokusho kwembhalo nothi kwamfundisi wakho asiphakamisa izandla la akusikhona esikoleni akuloke kuthiwa futhi phakamisa izandla zakho ukuze sihlale ephaketheni lakho akhona eclubini lekuthiwa put your hands in the air and touch the sky. The roof is on fire. Satan spirit sakhe lapho lana sithi izimvume izono zakho ngomlomo nangenhliziyo yakho bese ungena emanzini uhambe uyogezwa ngonembeza ube msulwa bese emva lokho unike isiphiwo sikamoya oyingcwele kungena ukulunga kwena uqala uphele impilo ngokuqonda ungapheli impilo ngokuba isiwulu uhambe kumnyameni udakwe isono. uJesu Kristu inkosi. Laba bafuna ubhabhathiza bazosithinda kuleningwane le oyibonayo ku screen. Siyambonga uNkulunkulu ngalesikhathi asenzele sona nomusa wakhe nakho konke asikhombisa kona okuyintando yakhe ukuthi sikwenze. Engathi ngaba nendawo enhlizweni zethu sikwenze ngokuzithoba nangokuzinikela ukuze gcwaliseke inhloso kaNkulunkulu nentando yakhe kithi ukuze ke sifinyelele kuphendukeni sikwazi ukubonana nobuso bakhe uma esebuya ezolanda ibandla lakhe. Elimsulwa elingenasihla nambimbi eligeziwe ngesigezo samanzi ngezwe uJesu Kristu inkosi. Sophinde sibonane uNkulunkulu evumile ngawo umgqibelo ntambama brother Nkosi awuvumkhuleko bhuti. uNkulunkulu namandla Jesu Kristu waseNazaretha siyabonga uNkulunkulu oyingcwele mdalo wezulu nomhlaba ukuba usasigcinile uNkulunkulu namandla. Siyabonga Jesu Kristu waseNazaretha ukuba umphefumulo ngenyama kusahlangene Jehova ingcwele kuumusa wakho uNkulunkulu namandla. Siyacela Jehova ingcwele uNkulunkulu namandla ukuba siyenze intando yakho Jesu Kristu waseNazaretha. Usenze uNkulunkulu sikusabe Jehova ingcwele uNkulunkulu namandla. Siyacela uNkulunkulu izwi lakho lizinze uNkulunkulu enhlizweni zethu Jehova ingcwele uNkulunkulu namandla. Usenze kuko konke uNkulunkulu esikwenzayo senze ukulunga Jehova ingcwele uNkulunkulu namandla Jesu Kristu waseNazaretha. Ngiyacela kuwe uNkulunkulu namandla Jehova ingcwele uNkulunkulu namandla ukukhulekela bonke abazalwane ngokuhlukana kweendawo zabo Jehova ingcwele ukuba uNkulunkulu baqinise uNkulunkulu ubaphe uNkulunkulu amandla Jehova ingcwele ukuba bahlale ezweni lakho uNkulunkulu namandla Jehova ingcwele bayilandele uNkulunkulu imfundiso engcwele Jehova ingcwele ukusindisa umphefumulo yabo. Siyacela uNkulunkulu namandla ukuba Jehova ingcwele uNkulunkulu namandla usipha amandla sonke uNkulunkulu sihlale kuwe Jesu Kristu waseNazaretha egameni lenkosi yethu Jesu Kristu kuze kube phakade. Amen.